Umgadli weBafana Bafana uLebo Mothiba usechazile ukuthi kungani ahlangana neKaizer Chiefs ngoJuni. Ngaleso sikhathi oneminyaka engu-28 ubudala wayesanda kushiya iqembu lakhe. Ukuvakashela kwakhe iChiefs eNatal Arena kwaqubula amahlebe zokuthi angasajoyine leli qembu. iChiefs yayisanda kumdedela umgadli waseColumbia uJason Gonzalez ngemuva kokuphoxa iqembu. Isizini ka-2023-2024 badlala kabi kakhulu, baqede endaweni ye-10 ku-Premiership kanti ibithungatha abadlali abasha ikakhulukazi umgadli. uMothiba owakwagijima kuleli phambilini becatshwa ngokuthi angasabhekwe yiChiefs. Nokho usechazile manje ukuthi ukuvakashela kwakhe eNatal Arena bekungekhona ukuyojoyina iqembu. Kunalokho kwakumayelana nethuba lebhizinisi. uMothiba useqale i-agent eNingizimu Afrika yokuthungatha kanye nokuthuthukisa ithalente labancane emaqenjini ase-Europe. Lesi sikhungo sizosebenzisana ne-agent yakhe yase-Europe ukuthola nokusiza ekukhuliseni abadlali abathembisayo baseNingizimu Afrika. Inhloso kaMothiba ukunikeza abadlali bebhola baseNingizimu Afrika abasebancane ithuba lokuyodlala e-Europe esebenzisa ukuxhumana nesipiliyoni sakhe. uMothiba uphinde wabalula ukuthi useluleme ngokugcwele edolweni elimhlalisa isikhathi eside engadlali. Manje usengumqemane futhi useqalile uyaziqeqesha.